Ubingelele mbukeli, ngikubingele futhi nanamhla. Usabingelwa yinkeshezane kashukela eyasala ziwukhuma insizwa zithalathula. Uma khunywashiya unqazetshitshi umashelela uzama ukulungisa intozi yonakala. Umhlezi ehletshwa abafazi amadoda, zinja zamkhize zamluma zamphindelela. Kwazise phela wayengaphethe induku. Umntaka Ntombi. Mbukeli, angumukele engosini yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Sisesendawonye njengoba sihlale sibandawonye. Mbukeli, namhla ngithi ngisondele ngokwenkulumo futhi ngokwesihloko esilethwe omunye futhi wababukeli bale ngosi. Othi umaZZ indlela abhale ngakhona. Uthi umbukeli mfowethu, ngisacela ukubuza lapha ukuthi kufika kanjani ukuthi kuthiwe emadodeni ehlangene ukuthi udaba luseyithebeni, kanti amadoda awadleli yini ey'ngqokweni, ahlangana kanjani nesithebe? Ngingathokoza ukuzwa-ke ulwazi lwakho ukuthi ngokolwazi lwakho kufinyelelwa kanjani ekuthenini kukhulunywe ngale nkulumo, kukhulunywe ngale ndlela okukhulunywa ngakhona. Ngiyabonga. Ngibonge mbukeli, ngibonge isihloko ongithumelele sona. Ngiyethemba futhi nabanye bazoyithumela ezinye. Engikwaziyo ukuphendula kusenginalolo lwazi ukho ngiyophendula. Cha, engenalo bandla ningathi ngikhethe iphela emasini ngoba kusuke kufuneka uqale kuphefumule mina bese kuyima nginikeza ababukeli ukuthi-ke baphefumule nabo. Okusho ukuthi-ke into engizocela ukuyenza-ke mbukeli kwamanje, ngicela ukuthi ngikhulume ngento nawe ozobe uyibona ngoba ngenhlahla kuthe kufika lesi sihloko silethwa umbukeli kwathiwa uthi ugqoko lukhona la ekhaya, isithebe sikhona la ekhaya. So-ke ukuze sikwazi ukuba ndawonye sibe mbono nakumqondo othi awubambisane, ngicela ukuthi-ke ngisilande isithebe nogqoko, ngikhulume ngezinto ey'phambi kwami nawe mbukeli oyibonayo. Ngakho ungapheli moya, ngiyabonga.